Dumelang namastelo chani de matekwana stela vesta ethada sanibonani bantu bakwaZulu Natal kwaze kwamnandi u2026 abantu basakhohlwa ke basabhala u5 ekusakhohleka ngoba siphakathi ngempela akwandele banike ingqongqoshe ukuthi ke esikhathini esifana lesi uyithole ucrosser uya ngaphesheya kubaningi abebefisa ucrosser kodwa kwesinye isikhathi uthola kufika ukuthi bekwazi ucrosser ingakho ke sihlale si grateful sihlale sijabula sihlale sibonga sihlale sinqonqoza ukuthi nathi sikwazile ukuwela sithole sikhona la ngaphesheya yazi ke ngqongqoshe ukuthi ke maningi ama messages obuwasho ubanika abantu ama message ukuthi cha akuwelwe kahle bakwethu asingaphuzi engathi kuthiwa bakulalelileke ibhedlela zethu bayancoma bathi hey bamzwile ungqongqoshe message yakhe abantu bebembalwa abebefika nje ukuthi laba kosonkani yose abasalile kodwa egcineni kosukubukeka ngazi ukuthi ke impela abaningi bawulalelile umlayezo nezingozi emgaqweni njengoba uke washo wathi uyibone ngathi incephile kuthiwa kunjalo impela kuphezulu ukulalela abantu bakaZulu Natal siyababongela ukuthi bakhosile sesingaphakathi ku2026 okunyaka ke wamaphupho unyaka wezinto eziningi abantu abayibekele zona abanye kuningi ababeyibekele zona kona ngonyaka odlule kodwa abakubone kungaphumelelanga esishoyo futhi masithola ukuthi abangagive up abantu kodwa ngalo basingene odabeni zocela ukuqala ngibingelele engqongqoshe siyabingelela Ntokozo sibingelele kubabukela emakhaya sibingelele kubalaleli emakhaya nabo bonke abasilandela kuma social platforms ethu sithi ethada ngiyazi ke ngqongqoshe ukuthi kuya excite isikhathi lama hour nje sikona njengamanje aye excite kungathi kusuke kuusuku olusha mhlambe ilanga lisuke liphuma ngapha lisithele ngapha akubonakala ngathi liphuma empumalanga lishona entshonalanga kunale excitement nasemgaqweni nje siyabingelelana kumnandi sonke 2026 kuthini okwakho ukubuka kwezinto nicrosse kahle nawela kahle singene kahle Ntokozo kakhulu siyakujabulela futhi siyakubonga lokho njengoba ushilo it's not everyone obefisa ukufika kulonyaka omusha wafike but you know unyaka first and second and third zika January ke kube sengathi nje impilo iqala kabusha absolutely you know wonke umuntu uyafeel ukuthi izinto azenzekanga ngendlela kade ufisa ngayo ngonyaka odlule ube nethemba nehope yokuthi kulonyaka things are going to be different ilelo themba kufuna sihlale kulona ngoba uma ngabe umuntu ungenalo ithemba ugcine ungakwazi ukwenza izinto ofisa ukuzenza ungakwazi ukuachieve izinto obufisa ukuthi uyiachieve so leli themba ke esilizwayo manje ngoba li natural kuwo wonke umuntu engathi singabambelela kulona isikhashana sambe nalo nje size sifike lapha koJune uyabona kanje lokhu nethemba nje ukuthi hayi unyaka omusha uzokwenzeka ngoba uma ungenalo ithemba vela kwenzeki uyazi ngqongqoshe nje ngiyabuka abanye uthola ukuthi unyaka lo kufuneka yoqala euniversity omunye kade ebhala umatric omunye uqedile euniversity akazi nokuthi aphume ebheke uzofuna umsebenzi in bese ke lento yentshisekelo nethemba kuhambe kufa kwabanye ezisikhathi samba okubalekile ukuthi lihlale likhwezelwa liphinde libaselwa liphinde livuthiswe futhi uyabona nje ithemba Ntokozo emntwini ku natural ukuthi ngesinye isikhathi umuzama kube khona lapha eliphela khona uma izinto zingalungi kodwa okubalekile ukuthola izinto ezizoloku zilivuselele ithemba ngoba uma ungenalo ithemba ungenayo intshisekelo uzongakwazi ukuyiphusha uzogcine wenzile ngeke ngabona lapha umfowethu omunye osomabhizinisi ubaba uZungu ethi cha uma ngabe ufuna ukuba nemali uthi iphupho ukuba nemali wonke umuntu uyafuna ukuba nemali kodwa angeke kube nemali uhlele ekhaya angeke kube nemali ungenzi lutho qala kuthi sukuma uthathe the first two steps if the first two steps yakho isho ukuthi awubuze kubaba wakamakhelwane onestore noma nesiphazi ukuthi waqala kanjani it's okay because phela sonke asinawo amaphupha alinganayo but start that's the important thing balulekile ukuqala ulibeka kahle kakhulu ke ungqongqoshe gabana ohlelo khazana.chat.gov.za silishana nandi ke namhlanje soDurban eThekwini eMahatma Gandhi iprovincial ke isibhedlela noma memorial memorial hospital isibhedlela ke sikhulu kakhulu la endaweni yase Phoenix nokuyisona ngibona ngathi ke usuyakha la ngoba nayizolo ubula waqala ngiyakubona ngoba ukhuluma nangokuqala engathi ufuna ukuqala khona kulesibhedlela ufuna ukuba ingane yakhona manje la isibhedlela yini lentshisekelo engaka ke kuwena namhlanje ngalesibhedlela ukwathulana izolo futhi Ntokozo kulonyaka sithatha isinqumo sokuthi isikhathi esiningi sesiyospenda kulonyaka absolutely isikhathi esiningi nje siyospenda ezibhedlela kuma CHCs kuma clinics awuzwa ke uma kunenkinga kusho ukuthi uzokwakha kuleyo leso sibhedlela
uma kunenkinga ingalungiseki kusho ukuthi siyakha kuleyo clinic Yebo. kodwa uma sakhile kuleyo clinic thina siqhamuke head office kusho ukuthi khona abaphathi phela abangawenza umsebenzi abazobe belapha hayi kuyofuna kuvunyelwane ke ngeke kube khona abaphathi ababili bese siba ne double parking kade ngibuka nje nala ngqongqoshe sithi zama ukupaka sitholi parking uyabona manje ufuna kube khona oqhelela omunye uma nje wena ungawenzi wakho umsebenzi asinankinga sizofika sikwenzele kodwa ke phela ngeke uhlale ukhona ke sesikwenzela umsebenzi ngona kunzinyana phela asikwazi ukukhokhela abantu ababili benza umsebenzi owodwa kodwa ipoint esiyenzayo Ntokozo ukuthi kulonyaka sifocuse kwi-service delivery ne-clinical services eswa provider emphakathini okusho ukuthi sifuna ukuqinisa lapha ekutheni ama-patients ethu uma efika emnyangweni wezempilo whether afike eklinikhi afike esibhedlela noma afika kwi-CHC ayayithola le service esikhuluma ngayo esikhathini esiningi-ke Ntokozo uyathola ukuthi abantu abaningi bayayithola i-service bese kuba khona iy'nkinga-ke ey'bhedlela ey'thizeni nakumaklinikhi athizeni kakhulukazi esayidini le-management sifuna ukuthi-ke sibasize sisebenze nabo sibone ukuthi zikhona yini iy'ndlela esingabambisana ngazo nabo ukuze sikwazi ukuthi silethe ushintsho ngendlela nge-experience yabantu bakithi aba-experience ngayo ama-services uyabona nje ngizokunika isibonelo sokuthi kwenye iclinic kwesinye isibhedlela uzothi na ufika khona uthola ukuthi inkinga enkulu ila emakhadini ngesikhathi abantu bezolanda amakhadi uthola ukuthi balinde isikhathi eside so umsebenzi wethu-ke ukufika sizocheck ukuthi yini eyenza kube naleyo experience ngoba uthola ukuthi uma abantu sebetholile emakhadini sebeya kuma-clinics sebeya kodokotela kuyashesha odokotela bayashesha but esinye isibhedlela uthola ukuthi kuyashesha emakhadini inkinga iba ngesikhathi sebekodokotela hhayi ngoba odokotela bawenza umsebenzi mhlawumbe ngoba odokotela banele mhlawumbe ngoba odokotela abancane and inamba yabantu baningi so uma sesifikile sikubona lokho siyakwazi ukusiza i-management ukuthi no nininkinga yenu lana enkulu indaba yodokotela nidinga uku-eda noma ninonesi abancane bese siyabona ukuthi sibambisene nabo sibasiza kanjani ukuthi kwenzeke lokho kodwa la besibathola ukuthi yibona abayinkinga kwi-management hayi phela nalokho sizokulungisa kumele kulungiswe nakuma-health workers-ke lawa kukhona abanye abaningi abasebenzi bezempilo onesi kakhulukazi nodokotela bayawathanda ama-patients ethu futhi bawatreat-a kahle uma efikile kube khona laba abayi-few-ke abamazambane abolile nje nabangcolisa igama lomsebenzi bathethisa abantu bangabanaki hayi sithi sizonibona ngiyazi-ke ngqongqoshe njengoba usho ukuthi-ke umlayezo uhlala uphuma nga-2 uyaphuma ubheke kulaba amazambane ambalwa abolisa wonke amazambane ngoba ngiye ngize ngenze isibonele ngosibhedlela sethu esikhulukazi umshiyeni ukufike laphana uthola babona abantu abawu-3000 ngosuku kodwa kwaba nabantu abawu-3 kuphela only 3 abaphume benganelisekile kwi-social media kugcwale lokhu abantu abawu-3 wonke u-2997 yebo ubuhephi uphume ujabule imessage-ke mhlambe esingayibhekisi kakhulukazi kubo-ke laba basuke bembadlwana benza okubi ungathini umlayezo bese kuba nomuhle-ke futhi kulaba abenza okuhle abasebenzi u-2026 njengamanje well ngifuna ukuqala ngalaba abenza okuhle Ntokozo kubalulekile ukuthi sibonge kubasebenzi bezempilo ngomsebenzi abawenzayo sibonge nalaba kade besebenza ngamaholide uyabona ukuthi ngomhla ka-1 abantu bebeqhumisa ama-cricket ngomhla ka-31 abantu bebeqhumisa ama-cricket ngo-24 ngo-26 abantu bebejabule besemakhaya but emsebenzini ey'bhedlela emakliniki onesi bebekhona odokotela bebekhona and bebatreat abantu ngendlela ekhululekile engasho ukuthi thina asikuthandi njengoba silana noma sikujova kanzima ukuthi siyasebenza thina wena useholidini cha bebesitreat-a nje ngendlela e-right so siyafisa ukubonga kubasebenzi bezempilo ngaleyo commitment yabo ngoba ukube bebengekho ngaba abaningi bethu abawubonanga lo nyaka ngoba besithi nasifika sigula abanye bafike belimele bakwazi ukuthi basizakale siyabonga kakhulu ngaleyo commitment siyacela nje ukuthi iqhubeke i-commitment yabo nangonyaka ozayo baqhubeke basebenze ngendlela efanayo siyawubona umsebenzi abawenzayo Ntokozo siyawubona and siyawu-appreciate and abaningi babo bathi nabekhuluma nama-patients ethu nogogo nomkhulu nomama nobaba ubona ukuthi babatreat-a as bona they would like to be treated noma babatreat-a ngendlela bona abafisa ukuthi abazali babo batreatwe ngayo siyakubonga lokho-ke siyakujabulela kakhulu bese-ke kuba khona amazambane-ke lawo kade washo abolile ayi-few sithi cha iyekeni lento eniyenzayo
Trithana ama-patients ethu ngendlela okuyiyona yona, trithana ama-patients ethu ngendlela nawe umsebenzi wezempilo ngesikhathi ufuna ukuhlengwa, ufisa nawe ukuhlengwa ngayo. Kodwa-ke asizogcina ekutheni sibacele kuphela ukuthi abayiyeke le nto abayenzayo, sizoyifikela kubona. And umuntu esimthola enza okuqhelelene nomthetho, hhayi sizo-acta ngempela. Absolutely. Impela ke niyayizwela nani-ke emakhaya ukuthi-ke umnyango wezempilo unikhathalele nina enigulayo ngoba khona wangikhumbuza mina ngelanga ukuthi yazi uma kungathiwa kusekho siguli eSouth Africa wonke thina la ka-health umsebenzi ungasiphela. Manje kufuneka sisihloniphe isiguli. Maqhamuka uguqe nangedolo mfana la umfowethu ngakusiza ngani. Manje uma usuchwenza wena isiguli-ke usichwenza kanjani kuyilo muntu owenza ukuthi wena uqashwe ube nomsebenzi. Mina-ke ngisihlonipha kabi isiguli ngize ngimisa imoto umuntu mangibone eyikhwehlelela nje. Ngithi kuyalunga athi hayi sokuphela bese ngiyadlula-ke angidluli nje kuwukuthi-ke ngqongqoshe ngibonile-ke lapha ngomhla ka-30 December ulaphaya endaweni yase-Majuba district. Ziningi-ke leziya indawo leziyana abanye bathi semadadeni, abanye bethi se-Utrecht, abanye bethi kunamagama osizweni kumaningi nje, abanye bathi sefamu. Kuba kuningi nje amagama abawashoyo, kodwa mina ngikubona ukuthi ubukhona futhi-ke abefike wonke amawadi lawa bezoyilalela indaba kaLena. Ithini indaba kaLena? Well, bese proportion Ntokozo. Low Porsche. Bese proportion. Madadeni ne proportion sihlukene. Okay. Kodwa-ke kuseNewcastle konke. Yebo. No, besiyolontsha indaba kaLena laphana i-injection. Yes. Le eku-injection yaka-PrEP. Absolutely. Abantu-ke emakhaya bazokhumbula ukuthi besiloku sikhuluma ngamaphilisi ka-PrEP. Yes. Esithi la maphilisi ka-PrEP uma ngabe ubona ukuthi impilo yakho isengcupheni, wazi ukuthi kungenzeka ungakwazi ukuyivikela lapho okhona, noma mhlambe upartner wakho umbheka akahambi ngendlela eqondile, kodwa futhi uqhuzuka kakhulu, kodwa futhi uyasaba ukumkhulumisa noma ukwazi ukumkhulumisa ukuthi cha wemnewethu asiyivikele nali ijazi likamkhwenyana ngoba nali ijazi likamakhosi. Sesithi abantu abanjalo-ke bangawusebenzisa uPrEP noma usebenza ngendlela yokuthi uba exposed noma ukwi-risk yokuthi ungatheleleka ngegciwane. Sathi abantu abanjalo abasebenzisa uPrEP. uPrEP-ke siwukhulume almost 3 years Ntokozo, sichaza ukuthi kodwa uvikeleka kuphela ngoPrEP uma ngabe uphuza usuku nosuku, ngamanye amagama uma uphuza iphilisi every single day lika-PrEP ngendlela okusuke kushiwo ngayo. Manje-ke abantu bakithi-ke bake bashilo bathi uPrEP bayawuthanda, bayawubona uyasebenza. Abanye bathi kodwa kunzima ukuphuza amaphilisi usuku nosuku. Khona yini enye indlela ekungenziwa ngayo ukuze uPrEP ube khona, kodwa ungabaphoqi ukuthi baphuze usuku ngempela-ke. Loyo myalezo wathatha wahanjiswa kososayensi. Hayi bafuna ososayensi sebebuyile-ke manje bathi hayi sebene-injection. Injection ka-PrEP le uLena Carpavec. So i-injection-ke le ka-PrEP Ntokozo ithi unlike amaphilisi eswaphuza every day, i-injection uyijova kanye nje every 6 months. Kusho ukuthi onyakeni ujova kabili. So uyabona ukuthi uyisizile yawunciphisa lo yamsebenzi ukuthi amaphilisi aphuzwe usuku nosuku. Asisho-ke kodwa ukuthi umuntu othandayo noma o-comfortable ngokuphuza amaphilisi akawayeke. Uma comfortable ngokuphuza amaphilisi akaqhubeke futhi sure ukuthi uyakwazi ukwaphuza every day nosuku, angeqisi usuku ngoba wathi weqisa usuku usuyazi expose ekutheni igciwane likwazi ukuthi lingene. So uLena-ke ukhona uzoqala ukuthi uba available la kwi-province ngoFebruary. uNational usitshelile ngoNovember ukuthi hayi usuyafika bayawuthenga lapho uthengwa khona, but sokwazi ukuthola thina ngoFebruary. So sifuna-ke ukuthi sithi kubantu bakithi ngoFebruary abasondele emaklinikhi abo bazokwazi ukuthi bawuthole uLena abafisayo ukusebenzisa. Ngiyafisa-ke kodwa ukuchaza futhi Ntokozo ukuthi akusiwo wonke ama-clinics ethu uma kusaqalwa azoba nawo uLena. Ngicabanga ukuthi ama-clinics awu-156 azoba nawo uLena. So wena uzosondela eduze kweklinikhi yakho ubuze ukuthi ukhona yini la ekhaya uLena usukhona, and then uma-ke usu-available sizokwazi ukuthi abantu bajove. Lama clinics ayi-few okuzaqalwa ngawo benzela ukuthi kubonakala ukuthi abantu bayawazi, bayawujwayela usebenza kahle,
kuyothi ke unational usutholile ukuthi cha ngempela khamba kahle ebese beyasinikeza ke ugcwale konke ama clinics ngenzela ukuthi ke bangeze clinic yangakithi bathola ukuthi clinic yangakithi ayinikwanga ayikabi nawo bese kuyaliwa ukuthi hawu naqamba amangani nathi ngoFebruary ukhona yebo impela uzoba khona kodwa uzoba sema clinic akhethekile ngoba banakho ngqongqosho ukukulalela kodwa kube nale phathi abayishiyayo bese belokuthi nifike eredweni nithi kodwa mase sithi siyalalelisisa buka nje buyichaza kahle ukuthi akusiwa wonke kodwa uyozwa ngoFebruary wathu nomagugu futhi bayathanda ukuma kokushilo ngqongqosho in fact into esizoyenza Ntokozo ngoFebruary uma usufikile sizofaka lapha kwi-page yethu amagama onke ama clinics okwamanje azobe senawo and then uma ke sesiyitholile ke ezosabalala wonke sobe sesiyachaza ukuthi ayisikhona but ngesikhathi ifika ikulawo ma clinics sizowabhala abantu bangene kwi-social media yethu noma kwi-page lethu ba-check ukuthi imaphi ama clinics enye into ke ngqongqosho engithanda ukuthi mhlambe ngengayizoyikhulumisa ethandeka kakhulu ileyo ukuthi ke ubakhumbuzise ukuthi ke lona ke mawusufikile uyasivikela nakwezinye izifo zocansi Ntokozo siyafuna nje ukugcizelela ukuthi ulena injection yethu leyo ulena kwenzeka iphutha ke kwathiwa umgomo eleya last week cha akuwona umgomo akusiumgomo injection nje evikelayo so ulena awuvikeli ezifeni zocansi noma ezifeni ezithathelana ngokwecansi phela ukuvikela nje kwi-HIV ilelo gciwane lelo le-HIV kuphela ama STIs onke lawa amanye cha sisengozini uma ayivikele ekutheni ukhulelwe yingakho sithi nasikhuluma ngolina noma sikhuluma ngoprep sithi qhubeka nama condoms ngoba iyona into ekwazi ukukuvikela 98% kanti ulina ukuvikela nje kuphela kwigciwane hayi kulokho kunye hey ngibona omnye pholo lapha kwi Facebook page ethi hayi ke kusho ukuthi ingane ke lizobhubha ngonyaka ozayo ngoChristmas nobe niphethe nga 1500 khona kade ngifonela nje ubuholi bethu ukuthi hey hayi kwaZulu Natal kushuthi kuyasetshenzwa ngoNew Year nje ukusuka ngo12 kuze kushaya u10 ingane sezu90 yebo hayi usuku lonke hayi usuku besakusekuseni nje usethi omnye hawu lezi insuku lezi makuba yilezi insuku kuphela ezinesibalo ezingakusho ukuthi usuku nosuku maningahlale nisipha nje hayi lingabhubha ngempela I mean buka ngoChristmas ingane itotal yeChristmas was 302 sure 302 ingane ezazalwa ngosuku olulodwa awusihlanganiseke every day leyo number leyo ukuthi hayi kona isizwe siyakhula isizwe siyakhula ingakho kuthi iprovince yaKwaZulu Natal iprovince enkulu thina siyakholela ekutheni sibakhulu kunazo zonke uyabona nje ngoNew Year uma sithola ama states amasha thiwa ingane bezu 334 302 woKhisimusi 334 wayizona 2 days lo futhi masilethe u600 and bani ngo 2 days ngosuku ayi sixolise ke ngomsindo bakethenzelo khulumoza sisharpcom uhlelo sesesibhedlela Mahatma Gandhi nakuyilake ke sifike khona nongqongqoshe sivakashile nje sibhedlela sesizohlala ke la sizokwakha ezibhedlela sifike ngenkani futhi ke abanye bazosifika sizohleka kube mnandi la kuzofika ekukhalwe futhi injalo nje absolutely cha ngqongqoshe ke ngiyazi ukuthi ke isimo se-weather noma isimo sezulu kule insuku sinakho ukusifakela sibona impela engathi lento ye-climate change lokhu ikhulunywa ilokhu ifaka ingcindezi ezakhiweni zethu ey'ndaweni ey'hlukahlukene ngikubonile ke lapha eNimeya ey'nsukwini ithini indaba yaseNimeya Ntokozo i-climate change is-affecte kakhulu nje njengesi-province uyabona ukuthi sithola imvula ngesikhathi esingayijwayele sithola imvula ngama-quantities ngokusho ukuthi ngenumber esingayijwayele kwesinye isikhathi kuvele ukuthi ngo-10 minutes ine uyithi ngaqeda nje kuphela ngo-10 minutes ibe sekubonakele inqwaba yendawo kuhamba iy'moto kwenzekani so laphana-ke kwi-district yasemajuba Ntokozo bese-affected ngicabanga ukuthi mhla ka-26 lapho sa-affectwa yi-storm khona nathi i-district yonke ibi-affectwe yi-storm but e-Utrecht kakhulukazi lapho isibhedlela sethu iNimeya esikhona nakhona kube affected kwahamba ugesi kwahamba amanzi kwaphephuka i-roof so sahamba ke besiyobheka khona ukuthi ngempela i-level ye-damage ingakanani ihambe yafikaphi sabona ukuthi maningi ama-buildings are-affected ngokuthi i-roof ihambile so kodwa saba neplanning yokuthi silungisa kanjani sathola futhi ukuthi esibhedlela
ugesi uhambile kodwa ngenxa yokuthi sinayo i-generator at least siyakwazi ukuthi siqhubeke sisebenze ngaleyo ndlela but kwane part lapho ekuhlala khona abasebenzi engenayo i-generator sayithola-ke i-generator e-mobile esizokwazi ukuthi siyifake khona ibasiza kusalungiswa ugesi ngoba ugesi ulungiswa umasipala no-Eskom but enye into esiyitholile nebe-affected kakhulu indaba yamanzi indawo yonke ayinawo amanzi but thina njengomnyango wezempilo sinebhohole esinayo laphana esibhedlela eyakhela ukuthi uma ngabe umphakathi uba affected ngamanzi thina singabi affected kakhulu ngoba uma singenamanzi Ntokozo kushuthi asikwazi uku-operate ama-theatre ayavalwa iy'ngane azikazi ukubelethwa yonke leyo nto so kubalulekile ukuthi sibe nebhohole hayi-ke isitomu sivele sabhidliza kwayona ibhohole leyo yethu kodwa-ke usekhona u-service provider sikhuluma nje u-on-site uyayilungisa because sathi nasiyibona thina sacabanga ukuthi konakele nje la phezulu ebesibuka khona wathi nakefika u-service provider wathi no i-affected yonke ibhohole so bazoqala kungenzeka baqale phansi bagubhenye balungise lena baphinde bagubhenye kodwa-ke they are on site now we are working on it so that kukwazi ukuthi kulungiseke sinayo-ke i-Waterkant imoto le ihambisa amanzi yomnyango wezempilo ibhizi kuyawathutha amanzi iyawafaka esibhedlela okwamanje sisalinde ukuthi ibhohole yethu ikwazi ukuthi isebenze so kona zikhona izinto ezilimele but sinawo ama-solutions siyafisa nje ukucela kumphakathi wase-Utrecht ukuthi uma usivakashela lapha eNimeya ubambisane nathi u-understand ukuthi iy'nkinga esibhekene nazo zikuphi kodwa we are on it siyathemba ukuthi akuzophela iviki kungakalungiseki lokho okufuna kulungiseke impela ngqongqoshe nami bengiqala ukubona ivunguvungu eyikwazi ukususa isihlahla phansi zisikhe phansi isihlahla siye phezulu ila usuke usubona khona cha kwakumoya omkhulu kakhulu ngoba kusiphiwe ngisho ihlahla kwanqamuka yonke into kodwa njengoba ke kubekeka ukuthi ke umnyango uphekwalo udaba uyaliyo sebenza kakhulu sengiyajabula ngibona ngoba sisesibhedlela phela ngibona bedlula namawele lapha lona sebezoyicaphunela amawele nje kungonakele lutho cha ngqongqoshe ngizwila ke ngihlale ngisho lento kancane ungqongqoshe lento yokuqasha ikuye kulezi insuku hayi wenza otherwise uyafaka uyapheka manje ngqongqoshe namhlanje njengoba sikhuluma inqwaba abantu ekuthiwa bazobe beqala ukusebenza ukufaka nama-interns nawo bonke abantu kungathini ukuphawula mhlawumbe ngaphansi kwaleso sigaba leso well sifisa ukuthi Ntokozo sijabule kakhulu ukuthi njengoba kuwumhla ka-2 nje namhlanje 200 abaqala umsebenzi emnyangweni wezempilo today sikhuluma-ke lapho ngabantu abazokwenza lento esibiza ngokuthi community service sikhuluma ngodokotela onesi ama-allied services ayiphathi yaleyo sibe nama-medical interns odokotela nabo-ke abafundayo abazoqala so lo 1200 inamba enkulu kakhulu eqale ngosuku olulodwa suku olulodwa ayihlanganisi lo ya 170 esathi siyawuqasha cha sikafiki lapho uyimele nje uyimele wodwa lo so namhlanje ke bayaqala bonke baya endaweni ehlukahlukene bese betsheliwe vele ukuthi kufuna bayoqala but-ke namhlanje bafikile all of them starting siyakujabulela kakhulu lokho and ngiyafisa ukugcizelela ngoba kuthe towards the end of last year sayithola information engathi kukhona abahambisa imessage yokuthi ngo-2026 umnyango wezempilo awuzothatha ama-interns awuzothatha muntu we-Comserve okungelona iqiniso so the fact that namhlanje-ke bayaqala kuya-emphasize lokhu ukuthi hhayi ngiyaqhubeka umsebenzi mina ngiyajabula ngqongqoshe ba into uma uyikhuluma ubese-ke usho ukuthi-ke ngisho noma ngikushilo ngomlomo ukuthi kuyenzeka kodwa nasi sibonele ngizwile ukuthi sebemlandile oyedwa wodadewethu ozofika naye la sibone cha uqale ngempela ukusebenza achaza ukuthi uday one wakhe namhlanje mhlawumbe uzobe engayifakile ne-makeup kwaphela akakaholi siyabona nje sizobona kodwa mayefika ukuthi ke uzobe kanjani ngale-ke ukuchitha isikhathi ngqongqoshe siyasibonga kakhulu abantu bayasiphakamisa bephakamise ubalalela kakhulu uhlelo ey'ndaweni ey'ningi masihamba i-feedback esiyitholayo ngqongqoshe bayalibonga kakhulu uhlelo lakho bathi bayayithola i-information abanye bathi bahlala ngisho ngaphandle kwale province behlala ngaphandle kwale province kodwa bathi mabeyithola i-information le bayitholayo bayibona ngathi iyona source kuphela ebanika i-information ngolimi lwebele okuyilimi lwabo bese bethola uku-understanda kangcono ngezifo ey'ningi abebeyisaba bacelile-ke nje okay ngqongqoshe
Okay. No, ngifuna ukuthi Ntokozo kubalekile ukuthi sibabonge Yes. ababukeli bethu, sibabonga abalaleli bethu ngoba uma ngabe bebengekho ngabe le show ayikho lapha khona khona. Siyabonga kakhulu le feedback abasinika yona siyayijabulela ngoba yenza ukuthi sikwazi ukuthi nathi senze uhlelo lwethu lube ngcono. Uzokhumbula siqala Ntokozo lo show sasingekho show ukuthi soyenza ngeEnglish noma sizokwenza njani kodwa saqala sathi hayi abantu abalalela English bayakwazi uma befuna information baye lapha ku Google bayakwazi ukuresearcha thina abantu esifuna ukukhuluma nabo abantu abasemakhaya omama nobaba abasemakhaya abathi nabefika kudokotela noma befike kunesi udokotela noma ngakhuluma isiZulu kodwa uzochaza ngegama lesingisi manje ngoba udokotela siyayisabe nanokubuza dokotela siyasaba ukunibuza ukuthi manje lento oyishoyo ichaza ukuthini mntanami yabona ogogo nje bathi hey basabe ukubuza abuye ugogo ephatheke kabe ethi hey ngiyagula kuthiwa nginenkinga ye-dermatology useworried ugogo ngoba akazange ukuthi dermatology usecabanga ukuthi isifo esikhulu kakhulu so sabona ukuthi hayi asike sihlale la bathole odokotela abafana no Dr. Esinaye namhlanje ozosichazela ngolwimi lwethu nendlela azi ukuthi uma ngabe exoxa nayo nabazali bakhe naye ukhuluma ngayo lana so siyababonga kakhulu abasilalelayo siyafisa nje ukuthi baqhubeke Ntokozo basilalele hayi impela bayasho impela bethi hayi bathi abanye sesiguliswa manje ngangeni kuyasigulisa manje ke sicela niqale ningena njalo bathi uyiphilisi lo ngqongqoshe uyasiphilisa manje ke nami ngiyajabula ke bebesicelile ke ngqongqoshe ukuthi ke lento yesifo sesikhumba bayacela ukuthi ke bazi bathi bacela singamphazamisa udokotela sifele sisheshe sibanqamule bacela simnike ithuba libe lijana ayiqalisa ukuqaleni izifo lezi zesikhumba ayikhulumise ngokukhuleka aze ayobagcinisa le egcineni ingakho ke namhlanje silande udokotela uNomthandazo Ngcobo oyi-dermatologist lapha eMshiyeni Memorial Hospital Prince Mshiyeni Memorial Hospital but ngaphambi kokuqala udokotela ngeke ngisithanda ukuthi masithola ithuba elifana naleli ukusitsheleke nanokuthi yini yona le dermatologist into eyenzeka kanjani ubani okabani umuntu okuthiwa i-dermatologist usuke evuka enzeni nje mina ngibona ukuthi kuyademelizwa nje lapha kuyademelizwa nje but yini i-dermatologist usithathe usibeke esithombeni Ngiyabonga Ntokozo siyabonga nakumphathisa wezempilo education engaka nomsebenzi omuhle wenzayo asesithathe through wona uthi abaningi bethu bese maholding basebenza kanzima kangaka siyabonga kakhulu yes njengoba usishilo yes ngibased ePrince Mshiyeni Memorial Hospital as a dermatologist so a dermatologist is specialist yes so after ube udokotela wenza internship wenza community service then if you decide after usebenza mhlambe as a medical officer ukuthi ufuna ukuspecialize kulowo mkhakha uthandayo then you go through it ke iba i-training eba khona for 4 years qualify as a specialist into nonke nomntwayo miningi labantu into abayihlala esikoleni yiko ngathi bahlale behlinahlile nje bafuna ukungeneka kalula yini ngafuna ukungeneka nje kalula Dr. Smile kangaka manje dokotela mhlambe ke ucaphuniso sekhaya ke nje noqeda umatric manje ofisayo ukhetha ama course neniqhuquzela befunde ini abantu ngelanga mhlambe agcine a dermatologist okay so as a dermatologist ke udokotela obheke izigulo zonke ezihambisana nesikhumba inwele nenzipho so that's what a dermatologist do yes njoba senishilo ke uqala qualify train as a medical doctor so umusa umntwana ufuna ukuba encourage lapha ekhaya owenza oya ku matric owenza ama science subjects especially physics biology which ebizwa manje life sciences ngezikhathi zethu sasibiza ngebiology mina nje ngendlela esashaba ngawo makhulunywa ngobiology ngisakhumbula kwakuthiwa bio means life bese kuthiwa ngazi logoology kwakusho ukuthini ke lokho konje it's a study of we study ngiyakhumbula ngoba safuna isifundiswa mina ngqondo uwenza abantu sifunda amaqhaqi lapha nifundiswe ngeqhaqi ukuthi ligquma kanjani the qhaqi jump the locust jump manje ngihlangana nalo ngisho epassage iqhaqi bakhona nabo abayifundele zabo abadila nazo ngoba sinemisebenzi emihle nazo engasetshenziswa so the specialty sazo zama zoologists mina ngiyafisa ukufundela mosquito manje yabona nje mosquito nje abanomsindo ngakule insuku ngenza study ukuthi ngibafaka isilence yabona bengasho wakho nye mawungena
into enjalo nje cha manje ngiyazi ukuthi isikhumba into engajwayeleki ukuthi kukhulumeke ngayo but ke ngiyengifisa ukuthi masithola umuntu ofana nawe usithathe nje ususe lapha emuva masikhuluma ngezifo zesikhumba sikhuluma ngani kahle kahle. Okay, so izifo zesikhumba njengoba sengike ngasho ngamafuphi ukuthi izifo ezihambisana nakho konke ukugula. Isigulo esivela esikhumbeni. Okay. Kuya isigulo esihambisana nezinwele mhlawumbe abahanjelwa zinwele bangahlanzi emakhaya kuze konakale kakhulu kuyisigulu isikhathi esiningi. So nenzipho because kunezifo eziningi ezingavela ngisho einzipheni kodwa sibe zisho ukugula ongaphakathi. So ushintsho nje luba khona emzimbeni womuntu be it izinzipho inwele isikhumba kuyigulo esidila nazo as dermatologist. Ukhona okwangitshela dokotela ukuthi kwesinye isikhathi ungabona izipho zakho sengathi ziyacrack kanti kusho isifo esithile esicashe ngaphakathi naso isikhumba ubona kuvela amaqhuqhuva athile akhuluma udabona ngaphakathi nje. Manje ke mhlambe ke ngiyafisa ukuthi sazi ukuthi iziphi izifo usikhele nje phela ngiyazi mhlambe iningi kakhulu kodwa usikhele phezulu ukuthi iziphi izifo enenibwalile zikuyizona ezivela kakhulu ezithinta isikhumba. Okay, isifo esicommon kakhulu esisibona kakhulu emakliniki i-eczema. Okay. Lesi abantu abasaziyo ngokuduma ngokuthi isifo sihambisana nokoma ngokweqile kwesikhumba sihambisana nokuluma kuze kuvumbuke i-rash. And esilandelayo emva kwaleso kuye kube i-acne which is induna ama-pimples lawa kakhulukazi abantwana mebekhula befika esigabeni sokukhula as teenagers siyasibona futhi ngiye ngithi o-cousin noma osisi bo-eczema ilezifo ezinye esiyibonayo kakhulukazi emakliniki ethu ayibizwa ngo-psoriasis ukuvithika kwesikhumba ngokweqile. And then ke siyakwazi ukuyigroupa nangendlela zokuthi kube nalezi ezihambisana mhlambe nemidlavuza engavela esikhumbeni. So miningi ke nayo engavela esikhumbeni. Kuphinde kube nezinye izifo mhlambe esihambisana nokuthi uvela amapanyaza esikhumbeni ungazi ukuthi kwenziwa yini. Kuphinde kube izifo ezinye ezingahambisana nokuthi ukhona okungaphakathi ukugulisayo kodwa okuvela through isikhumba esikwaziyo ukuthi mase sikubona sikuhlanganisa sithatha nehistory yokuvela kwakho sikwazi ukubona ukuthi mhlambe izinto zakho ayisebenzi kahle mhlambe isibindi sakho sinakho ukuphatheka noma ukuphazamiseka mhlambe kokunye okukhona emqondweni okukhona umkantsha wakho emathanjeni okukhona kumthambo yakho yegazi. So siye sithi isikhumba siyiwindi. It's a window esikwazi ukubona through sona ukuthi kuningi okungaba khami kahle ngaphakathi esikhumbeni. Okusho ukuthi kubalekile ukuthi once sinakekela isikhumba kodwa futhi siwulalela umzimba makukhona imessage osinika yona ngesikhumba. Yes, kakhulukazi nje futhi sesiyiqhenya nangalokho as dermatologist ukuthi thina silabo dokotela abaphatha the largest organ of the body. The largest organ yomzimba isikhumba. Sinomsebenzi eminingi ngaphandle nje ukuthi sikwazi ukuvikela elangeni ukuthi singabi nemthelela kalula yelanga sikwazi nokuvikela okungaphakathi kugcineke kahle ngaphakathi nongaphandle kwazi ukuhlala kungaphandle. Siyakwazi futhi ukuthi sisize ukwenza nezinto ezibalekile emzimbeni wethu njengo vitamin D. Sidinga ilanga but through isikhumba ukuthi sikwazi ukuthola izinto ezibaleke kanjalo emzimbeni zikwazi nokusivikela ma-infections afuna ukungena emzimbeni akwazi ukuthola indlela through the skin. So inomsebenzi omningi ukusregulate i-temperature ukuthi sikwazi ukuthi mekubanda uzokwazi ukuthi uphakamise iboya zakho zikwazi ukuwomisha zikwazi ukucontrol i-temperature. Yes, umbona umuntu esekunama-goosebumps ngoba kuyabanda so ukwazi ukuregulate i-temperature yakho. Umsebenzi omningi ngoba bazolokhu begodola. Umsebenzi omningi. Absolutely. Cha no dokotela ngiyazi ukuthi ke i-topic ebanzi kakhulu lo kodwa bengizocela ke sithi nje zoom into eczema. Ungikhulumele nomzali onengane ene-eczema njengamanje isifo sesikhumba ngoba banele eziningi abakholelwa kuzo ezinye izingane babeyithatha bayigcoba ubulongwe ayino emakhaya banye beyigcoba ubulotha ugcotshwe into eziningi othi kahle kahle mase uthi yalandela sekuyizona ezilwa nakho futhi ukuthi ingane igcine isigula kakhulu. Awungikhulumele nomzali nje onalesi sifo ukuthi sini angenze njani ukuze ingane ingayitholi sibe iba ngaphezulu ngokugula. Okay, so i-eczema ihlobo lwenkinga yesikhumba ehambisana nokuthi isikhumba siyoma ngokweqile. Ekomeni ngokweqile isikhumba esomile kulula ukuthi silume. So siyaluma athi umuntu mesinwaya
azivule more Eyi. isikhumba ngalesi sikhathi usinywayo uyasidestroya more Yeah. ukuthi azivuleke siluze amanzi bese kuba yicycle nje leyo yokuthi uyalunywa uyanywaya uyavumbuka. kuba nesilunjana futhi khona la. Yes, so kwabanye abantu ke kuyenzeka kuba ukuthi mhlawumbe umuntu khona kutholile ekuzalweni kwakhe lapha Okay. kumama noma ubaba okuzomenza ukuthi esekhona emhlabeni kube khona lokho ukuthi sakhe isikhumba sithande ukoma ngokweqile. So bayabonakala ke labo bantu from the history mhlambe kamama noma ubaba uma eke waba nayi asthma waba nayi eczema ngoba kuyizifo ehambisanayo ukoma ngokweqile esikhumbeni. Okay. So ngiye ngiyichaze kanjena ke kubazali especially mebelethe abantwana bebesancane. Yes. Into kudinga ukuthi siyazi esikhumbeni le yenza ukuthi eczema kube lula ukuthi izingabi nendlela elula yokucontroleka. Ngiye ngiyifanise nobonda. Ubonda. Ukuthi umuntu makho ubonda isikhumba sinjalo ufaka udonga yes ufaka i-brick ufaka ucement ufaka i-brick ufaka isimende noma usulukhulisa ubonda luyaphezulu Yeah. ukuze kukwazi ukuvala ngokugcwele Ukuphelele. ukuthi nemvula ngaphandle akulula ukuthi ingene ngaphakathi nokungaphakathi futhi akulula ukuthi kuphume kuye ngaphandle. Okay. Isikhumba sethu sidalelwe kanjalo ama-cells lawo esikhumba Oh, yeah. akheke kanjalo abambene ukuze akwazi ukusila isikhumba ukuthi singaluzi nje amanzi nokungaphandle engayingeneli kalula esikhumuleni. So uma ke kukhona abantu abazelwe benakho ukuthi esakhe isikhumba sinakho ukuthanda ukoma ngokweqile Okay. ile cover ke isikhumba le engasilekile kahle. Oh, yeah. Ngisho njalo ngithi into ofanele understand umama ukuthi inama cracks Okay. akhona esikhumbeni enza ukuthi uluze amanzi ngaphakathi aye ngaphandle bese soma ngokweqile bese siluma size sivumbuke. So uma sikwazi ukuthi lokuvumbuka singakwazi ukucindezela ngendlela ezithile zokunakekela isikhumba leso sokhuluma ngaso ukuthi isikhumba esithanda uba ne-eczema Yeah. usinakekela kanjani ukuze ukwazi ukuthi sihlale sicindezelekile lokuluma ucindezelekile lokoma ngokweqile ucindezelekile nalokuvumbuka. Yini into okufanele yenziwe yenziwe. but a-understande futhi aqonde futhi umama ukuthi noma sikwazi ukucindezela konke lokhu i-nature indlela i-eczema eyiyona iyathanda ukubuya njalo Njalo. ngoba ngeke ngizwe umama esesho njalo athi hayi konke ngikwenzile dokotela futhi ngale ndlela osho ngayo sekuyabuya wanyamalala nayi lento Siyabuya futhi. ngisho njalo ayingabi lento Yeah. akaqonde isikhumba sinjalo Sinjalo. uyakwazi ukucindezela kucontroleke kodwa i-nature yayo injalo iyabuya Bese kulokhu lokho kusho kuvumbuka. ukuthi azike ukuthi yini oyenzayo Yeah. mayisibuye ukuze again ugcine icindezelekile ngoba nokulapheka kwaso ukuthi Yeah. iziphela unomphela eczema noma iphela isikhathi eside ngoba abanye abakuqondi lokho ukuthi eczema akhona ama-chance ukuthi ngaphela unomphela noma iphela isikhathi eside kulele la ekucindezeleni this control balance fanele bakwazi ukuyimasterisha. Isikhumba siyafunda ukuthi angisomi angisalumi angisavumbuki bese Yeah. sikujwayela Yeah. ukuthi ama-cracks awasekho iphele i-eczema. Okusho ukuthi nezinto umuntu ayigcobayo kubalekile ukuthi a-understand ukuthi yini ayigcobayo. Yes, even noma sesibhalile sodokotela ngiye ngisho njalo kumzali ngithi sekuyaphela kwami la mawusuphuma la usiyolanda imithi epharmacy Yeah. usiyokwenza ozokwenza. That's why fanele sikhulume nama-patients sikhulume nabazali ekliniki ngoba ukwenza ikona okwenza umehluko esikhumbeni somuntu nakwezinye izifo nezonke iy'gulo zinye isuke ekuqondeni kuqala. Yes. Umuntu fanele asiqonde isifo sakhe ukuthi kusho ukuthini yini lokho okuphambene yini lokho okumele ngikwenze and ngikwenza kanjani ukuze kungisebenzele. Ngiye ngisho njalo ukuthi waphuma la sekuphelile kumina kodwa lokho engikuthathe kona step by step ukuthi konakelephi silungisa kanjani mawenze njalo nje uzowubona umehluko. Absolutely. Mhlambe ke awumyaleke manje umama ukuthi ke angayivela kanjani ingane ngoba hey bavele bebhale lapha bathi hayi manje ingane isigcwele iphihlikile bathi iphihlikile ilonda kumele enzeni kumzali. Okay, so ukunakekela ke isikhumba esithanda ukoma ngokweqile esilume kanjalo ngiye ngisho njalo uqala lapho nje ekuqaleni izinto esizaziyo ukuthi ziyasomisa isikhumba udinga sibafundise ngazo bazazi bayiqaphelisise. Absolutely. Azi umuntu ukuthi ukugeza nje ungena emanzini nje ugeze komisa isikhumba. Absolutely. That's why wonke umuntu emva kokugeza uyakudinga ukuhlala phansi ugcobe isikhumba usithambise sibe well moisturized ngoba iprocess yokugeza yomisa isikhumba. So lokho kuzomenza umama aqonde ukuthi umntwana one-eczema akagezi kaningi elanga ngoba abanye bayakusho lokho ukuthi mayiselunywa kakhulu vele ngiyomgeza ngifake emanzini enganakho ukuqonda ukuthi leyo kokwenza ibona okomisa isikhumba more okuyidriver i-eczema ukuthi ingacontroleki ngendlela.
so kudinga ukuthi bazi ukuthi process yokugeza yomisa isikhumba. Umntwana one-eczema geza kanye ngelanga, Yebo. mawumfakile futhi emanzini usheshe umkhiphe Yebo. emanzini. Mawusumkhiphile emanzini ungamsulisisi, umbambathe nje ngethawulo ngoba lobu manzana obusele esikhumbeni ibona abudingayo ukuthi ukuvalele nokulandelayo azokugcoba. Uthatha kahle futhi esikhumbeni uma engomile ngokweqile. Hey, So, ngibona uqala baze bethengela amathawula amakhulu azayisonga ingane ayimfinyoze Ayisulisise. ubona xa ufuna impela iphelelwa Yeah. amanzi lengane emzimbeni. No. Abamsukugeza ingane. So, siye sisho njalo. Ayeke ingane ingagezile noma ivika amathatha Yeah. Ey'bhedlela nje kuthina la iy'bhedlela zikahulumeni sisebenzise-ke o-aquas cream. Oh, Sithi yeah. ababe yinsipho yakhe ngoba vele uyanwawa uyalunywa lezi nsipho ezinye zinama-chemicals asilumayo isikhumba Absolutely. esenze silume. So i-aquas cream ibe yinsipho yakhe angayifaka emanzini afudumele noma ayigcobe emzimbeni bese mfaka emanzini umntwana asheshe amkhiphe kodwa Absolutely. bese mbambatha-ke. Then-ke sezogcoba-ke lezi zinto-ke zokwelapha-ke zokucindezela i-eczema le ukuthi ingaphakami. ngikuzwa kahle-ke ngiyathemba ukuthi basizakele emakhaya khona lesi esinye-ke siphathele genge ngathi khulakhulile-ke umuntu uthola emuhle baba bese thuthu siyabona-ke seqala izinto zamashadashada mnyama la ey'qhomeni kakhulukazi noma ngicela ukuzama ukukuchaza bangikwazi nami ngingakuchaza ngithini kodwa bese kuba nemabala nje amnyama ala avumbukayo ey'qhomeni kwesinye isikhathi omunye bese ephatheka kabi-ke ukuthi-ke sekuyini lento evumbukayo mani-understand lesifo siyini kubangwa yini futhi leyo nto. Okay, so lokho umbala well thina abantu abamnyama sine-melanin. Okay. Siyayikhiqiza i-melanin ngenxa yama-cells lawakha umbala. Okay. I-melanin kithina. So ngiye ngisho njalo ukuthi if ngabe abantu bangazi besabancane bekhula ukubaluleka kokuvikela ilanga. Yes. Nokwazi ufundiseke futhi ngokuthi ilanga exposed kulona all the time. Akukho ukuthi ngoba usengaphakathi endlini noma ungaphandle ungekho endaweni eshisa kakhulu ilanga uvikelekile kulona. Ilanga likhona. If it's a day, Okay. isemini akona ebusuku Yebo. ukhanya ngoba kunemsebela. Ilanga, So okay. kubalekile ukwazi ukuthi uyalivikela ilanga ke every day. So kuba nalezifo lezi ngokukhula kwethu si-exposed elangeni especially kubantu mebengakwazanga ukufundiseka early ngokubaluleka kokuvikela ilanga. Uhamba uthi uma ukhula uba mdala noma ubheka nje izithombe zakho usemncane noma usumdala mawusamncane sihle isikhumba Yebo, silight ngangibaba nami ngale yaminyaka, but as ukhula ngoba exposed elangeni for years uba nakho lokho ukuthi isikhumba siba darker and darker and darker siba mnyama. So bese kuba khona-ke laba abanye okungenzeka kwesinye isikhathi ukuthi nakhona kunelibofuzo mhlambe ekhaya Okay. kokuba nebala elimnyama kakhulu chitha umbala esikhumbeni. Okay. So kuyenzeka-ke lokho ubonakale ngokuthi ezekhula uba nakho kuba dark kakhulu ey'ndaweni eyi-expose elangeni. Ey'ndaweni ey'thile, yeah. Yet abanye especially abantu besifazane thina Yes. ngiye ngisho njalo nje kubantu ukuthi thina abantu besifazane just by being a female Yeah. ama-hormones ethu ayakwenza lokho. Okay. Angasenza ilanga silamukele more than abantu besilisa. Kwesinye isikhathi izinto esiyisebenzisayo ama-cosmetics zokunakekela isikhumba umuntu uyasebenzisa kodwa akazi ukuthi le nto ayigcobile ebusweni imenza lidonse kakhulu ilanga lamukele ngokweqile azachitha umbala esikhumbeni. Okunye i-medication okuyona Okay. ngey'gulo ey'thile ey'hlukene Yes, kubalulekile ukuthi abantu babe aware nathi odokotela sibafundise abantu besiprescribe le mithi ukuthi lena izokwenza ukuthi ulidonse ilanga kakhulu. So Absolutely. kubalulekile ukuvikela ilanga nokusebenzisa o-sunscreen. So or melasma Yes. or hyperpigmentation sometimes abanye abantu bebekhulelwe nama-hormones ayashintsha Yeah. bese bamnyama kakhulu so Yeah. uchitha umbala-ke esikhumbeni. So nayi le izinto nto ade ukhuluma ey'njalo. ngayo ngqongqoshe omelaza bese sekuduma impotiyana kodwa sengingithe yebo ngimvuma kodwa ngimazi yini lo melaza manje yabona ukuthi udokotela uchazile Yes, ukuchitheka kombala. wasefaka igama lakhe. absolutely cha Yeah. dokotela ngenxa yesikhathi ngiyazi sophinde sikulande futhi ukuzosilandisa nango-vitiligo nazinye izifo ey'hlukahlukene kodwa ingqikithi yomlayezo ongawudlulisa ikakhulukazi ngezifo ey'thinta isikhumba ongathi nje cha lo umlayezo engicela ukuthi ngingahambi ngawushongo kuqala u-2026 asisinakekele isikhumba kanje. Okay, so engathanda nje ukugcizelela kakhulu yilo esiwubona kakhulu uthanda ukuba inkinga
especially kubantu besifazane. Absolutely. Izinto esiyigcobayo isetshenziswa ebusweni uzwe umuntu ethi sebenzisa lokhu nami kuyangisebenzela ngeke ngakusebenzisa kuningi ke ngaphandle lapha kunamagama amaningi engeke ngiwabala amanye awo. So kubalekile ukuthi into oyigcobayo uyazi ukuthi safe kangakanani ukuthi ungayisebenzisa in terms of mhlambe khona ibalo nalo ufuna ukulisusa or komunye umuntu mhlambe bezimilelwa zinduna usenikezwe umngani wakhe ukuthi isebenzisa lokhu maningi lama products ngaphandle lapha alulu kwathola anomthelelo elangeni ayalidonsa ilanga kakhulu sesibona kakhulu abantu befika nezinduna ezivuselelwa yilezi zinto ezigcotshwayo bafike nokuchithekelwa umbala okuvuselelwa yilezi zinto ezigcotshwayo bafike no rosacea bakhona nasemphakathini nje ukubabona mawuhambi uye emngcwabeni isilanga lishisa ubona abantu bethophe bebomvu nemithambo yegazi ibonakala izinto lezo engavikeleka ukuthi ungayisebenzisi ukuze ungoni isikhumba sakho. Abanye babo lezi zize zibadalele necancer. Kubantu thina abantu abamnyama ngoba sinemelanin esivikelayo elangeni akuvamisile ukuthi singaba nalabo cancer ababa yilonde engapholi emzimbeni esibabiza ngo squamous cell carcinoma, but manje sesiyawa diagnose siwathola kubantu abamnyama ngenxa yokususa umbala begcoba izinto lezi ezisusa umbala bangavikeli nelanga. Kodwa emshiyeni nje I think in the past 2-3 years we've had 3 squamous cell carcinoma ngenxa yezinto ezigcotshwayo nezifo ke ezinye eziningi ehambisana nalokho. Ngingasho lokho ukuthi ukuvikela ilanga nokuxwaya unikezwa yiwo wonke umuntu umbono ukuthi sebenzisa lokhu sebenzisa lokhu. Ngeminute elodwa nje siyasibona ukuthi sebeyifaka ama-tattoo kulezi insuku sengibona abanye beyofaka ngisho ebusweni. Ithini into yeni abantu besikhumba ngama-tattoo? Well, ama-tattoo abantu abaningi vele ba-choose sebenzisa mhlambe ngokubukeka umuntu usuke efuna enhance other people banazi inkinga that are going on edinga ukudilwa nawo mhlambe psychologically but ngokokwethu ku level yesikhumba i-tattoo usebenzisa u-ink. U-ink uyi-foreign body uyinto isikhumba engasazi so umzimba unjalo anything umzimba ongawazi uyayixwaya ungamounta i-reaction kuyona okokunye ngoba u-introduce lo ink uma level esikhumba kwi-dermis which is the deep layer yesikhumba la ekunezinto zakho khona i-dermis. Obengithi uthi uDennis ukhumbula imbuzi yalapha eLamonto kwakuthiwa uDennis ngithi awu Dennis the coach. yebo Dermis so u-introduce this foreign body emzimbeni umzimba can do anything ngalokho ukuxwaya ukurejecta noma mhlambe kokunye ezibebhala ba-introduce ama-infections ungayibona usuney'londa ezingapholi even cancers kokunye so ngingasho njalo yazi ukuthi sikhumbushe ukuthi iyona into enkulu emzimbeni nje uwonke omnye uzachome mina ngishaya inhliziyo kodwa akafike esikhumbeni sisuka kubhozo siyoshaya le phezulu cha siyabonga kakhulu Dr. sophinde sikulande ba isifo le isikhumba nje obusho sikhulu sobuye singeneke manje kancane kancane ngelanga sobuyela insumpa ngelanga sibuyele okuningi okubuye sikubone nakho uqothukelwa zinwele nje baningi nje basho ukuthi nakho sengibona la phezulu okhakhayini abantu besilisa sengibona kuloko kuyacwebezela kwenzakalani Kodwa abanye ke mawukwathi uyayikhotha lo phathi uvela kuthula umuntu kuneni isichazelo kwenziwa yini zonke lezo zinto lezo ezisebenza. Siyabonga kakhulu Dr. Ngale kokuchitha isikhathi ke ngqongqoshe sizwile usho futhi izolo uthi ke ufuna sibe healthy la eKZN sesizoqala into yokuthi sibe healthy kunensizwa ke ela ekhona kwi department etheke ke sizoqala nayo ke uhlelo lakho ukuqhubha ukuba healthy kodwa ezokwisithathe esibeka ukuthi mawusuka ufuna ukuba healthy ngabe umsebenzi ngabe umuntu nje ophilayo kwi community isho ukuthini into kodwa nguzwile na ukuthi KwaZulu Natal sithi asibe healthy. Sisho njalo impela Ntokozo kulonyaka sithi asibe healthy KZN. Ukuba healthy ke ka KZN kusho ukuthi abantu abanyakaze abantu abenze izinto ezizonyakazisa umzimba sivocavoca. Siya-emphasize ke Ntokozo ukuba healthy KZN ngoba uma ngabe singekho healthy eKZN kuqhubeka noma kukhula lento esibiza ngokuthi ama non-communicable diseases okuyizifo ezingathathelani. Izifo ke ezingathathelani esikhuluma ngazo ezifana no sugar diabetes o BP ziningi ama cancers nakho konke lokho. Eziningi izazo lezo zifo Ntokozo ziyizifo esithi ama lifestyle diseases okusho ukuthi ziyasiphatha ngenxa yokuthi ngendlela esiphila ngayo kudle sikudlayo
izinto esizenzayo asinyakazi sithi sidla sibe silala sithi sidla sibe sihleli phansi so sifuna ke kulonyaka siyinyakazise nje iKwaZulu Natal yonke siyinyakazisa ke ngeindlela ezihlukahlukene bakhona abagijima bakhona ema-gym bakhona abasinayo bakhona bazokwenza ama-aerobics so besikwenza konke sikwenze ey'kolweni sikwenza kuphi lapho esithola khona abantu nje siyabanyakazisa absolutely insizwakeleke-ke ngqongqoshe umnikazi we-comrade wena ikwazi izenza imoto ivele isuke emarisbek yongena eThekwini ngejubane kodwa-ke insizwa le uPhumlani kaSikhakhane acting deputy manager lapha ya kwa communication insizwa ke khonze nakho ukujima kodwa ke awuqala usitshela ukuthi ubani okwabani wenzani ke nje kulezi zokunyasa umzimba ngiyabingelela bamaphisa ngibingelele ngongqosho intokozo enkulu kuba kulolu hlelo nami ngiye ngilibuke ngibuke ukuthi hayi no MEC ubhizi yabajimisa behambe imicimbi bamaphisa nje ngokufishane ukujima kumnandi akubalekile ukuthi uze uye ejimini nasemakhaya singajima nala usuku khona ungajima ngeke ngithi mengise office bangihleke masengimemeza ngisukume office ngiwalke epassage ngithi awe uthi ukuthi ngoba masuhlezi phansi umzimba uba nokukhwantalala uthola ukuthi uthatha amaphilisi namaphilisi awasa react kahle because uhlezi phansi kanti uphinde futhi usukuma uthi ukuhamba hamba akubalekile futhi akukho akukona kodwa ukuhamba but again nje ukuthi nasekhaya mosekhaya ingadi ungayenza kuningi nje ongakwenza so nami ngithe uMEC mekhuluma ngalolu hlelo ngeke ngamuzwa nje kancane ku-radio izolo ukuthi hayi sobe sinyakaza hayi nami ngiyajoyina ngizokunyakaza angithi ke ithinto ke nini into enihlupha ngayo wakwangithatha ke ngqongqoshe wathi hayi asambe ngiyokushayisa into encane umzimba engathi mawufika la ejimini kubalula yonke into nazi insimbi ezenzima ziyaqukuleka kube lula wangiqukulisa ngakusasa ngangakwazi nokujikisa imoto ngangakwazi nokuyishintsha kubhlungu yonke into iluphi uhlelo esingakwazi siliqale kahle nomphakathi siliqale kahle nongqongqoshe ngale ukuthi singakwazi ukuhamba ngakusasa futhi step by step nje bamaphisa kulula nje uqala ukujima firstly njoba ngisho nje ukuthi mesiwalker ungawalker mhlambe ibanga elingango 2.5 km but mawusekhaya mawuvuka nje immediately embedeni siyavuka sonke either siyalayisa khona nje kubalekile ukuthi uphinde uyilule because amathamba asuke elele ubusuku bonke so mawuvuka ekuseni nje kuyilula nje 3 minutes nje to 5 minutes uyayilula uqedile nje uba right sizophakamisa izandla zethu nalapho nje ubuphakamisa usathi ithando lisontweni uyayivula nje izandla so kuningi nje singakwenza but ubooster istamina nje uqala kancane 15 minutes 10 to 15 minutes ngelanga uhamba wenza okwenzayo no ngqongqoshe sizobamema ke abantu kwi-Facebook page yomnyango ethi KwaZulu Natal Department of Health ngama program njengoba unyaka uqala kuzoba nela kuqala khona kancane bonke abaqalayo nje njengami nami ngizobe ngiqala sizoqala ngama programs okuqala ukuthi evikini lokuqala elesibili yini ozoyenza siwafaka lapha ya bese abantu ke bayakwazi bayivoca ngoba sizwile ukuthi abantu bayivoca bazothi ukuncipha ukuza la esibhedlela ngoba asibadingi la esibhedlela abantu absolutely kunjalo Dokozo kuyasiza kakhulu uzosiza futhi ukuthi neyingane because indaba yokuyivoca iyangena naseyinganeni sesibona izingane eziningi ziba nalento ebizwa ngokuthi obesity ngenxa yokuthi izingane asadlali thina sikhule esidlala but izingane manje seyidlala la kuma games zidlala emafonini zidlala uPlayStation zidlala kanti thina sasidlala ugijima konke kwakuthiwa 3 ngqo amagalopa zaphelelaphi lezo zinto zonke lezo zinto so ingane sakwenza so sesibona izingane zethu ziba obese hayi ukuthi zibe obese zibe inkulu kakhulu but zibe inkulu kunalokho ekufanele zona zibe yikona so sizokwenza konke lokho kwezingane ukujima kwabantu abadala umuntu obhizi umuntu omdala ongasakwazi ukunyakaza ngithi nangikhuluma nabantu abadala ngithi even nangithi abanyakazi bathi hayi manje mina mntanami sengaba ne-arthritis i-arthritis iba wese uma unganyakazi ngoba amathamba agcine ebambile kanti njengoba uPhumlani kadesi ukuthi na ufike esontweni nithandaza nje nithi uthando olungaka kaNkulunkulu uyazilula izandla uzinyuse uzisephezulu ziyaluleka so sizobe sikhuluma nayo yonke iprovince yaKwaZulu Natal ngokuhlukana kwabo ngoba ukujima komuntu olingana noPhumlani ngeke ungifice mina awu impela cha ngeke ungifice impela ngoba sengithe
kangalo awuqhelile Angiphelile kuphela. ngathi ukuthi Kodwa ngeke ungifice so kufuna kube khona kwabantu abafana nami Akuhleleke. kube khona abantu abangango HOD kanje la sisibona Absolutely. sibajimisa kanjani Yeah. kube khona abadala yabona laba abaya esontweni nabo so that angithi asenzele ukuthi sikhompete Yeah. senzela nje ukuthi umzimba ube Ube healthy healthy. so wonke umuntu somnikeza ukuthi hayi wena ke na ufuna ukwenza kwakho ungenza ufike la. asibe healthy kwaZulu Natal ngiyazi ke solanda ne nutritionist ngoba siyafuna abantu abaningi kuthiwa hayi ukuthi ngoba bengajimi bayajima kodwa abadli kahle Yes. sizobalanda ke nayo iprogram yethu izoba nje inclusive nayo sithi masiqala siqale kahle sonke ke mina nje ngilwa nomkhaba mina bonke abalwa nomkhaba bazoba kwi group yami bese kuba khona ke abafuna ukupackageka kahle babe right nabo sobakhele yabo nabo ke nabantu basho ngqongqo Ucishe wasikhipha amehlo ngamabhathi nehembe la. ishirt selike ibhathini lifuna ukuphuma lidubula abantu ngale kokuchitha isikhathi ngqongqoshe ngicela sithathe ke udokotela ke ozosondela njengamanje obukadushilo ukuthi uyaqasha kulezi insuku ngifisa abe khona ke kuzoba isibonelo ukuthi cha ngempela mawukushilo kusuke kuzokwenzeka ngempela ngoba abanye bakungena sebethi hawu thina sibone baqale nini kuqalwe kuphi kwenze njani Yes. nangukudade usefikile usekhona ngiyambona ke nami usanda kuqala ukusebenza uyambona nje usathuka uyabona Cabanga usuku lakho lokuqala emsebenzini uyaqala namhlanje, emsebenzini nakho awusibingelele isitshalo ubani wakabani wenzani la emnyangweni wezempilo Igama lami Amanda ngahadebe occupational therapist. no wow manje mawungakuthatha ubeke nje isithombeni sekhaya ungenalo lwazi yini occupational therapist Occupational therapist it's basically rehabilitation. Isiza abantu ukuthi bekwazi ukuzenzela. okay Noma yini ingane abantu abadala youth iyayifaka lento yoku-exercise ade sikhuluma ngayo iyayifaka. manje ngawungixoxeleke kunjani nje ukungasebenzi usiqale lapho phela uqale namhlanje ukusebenza into enjani ukungasebenzi Angeke ngazi ngoba ngikwi-program bathi bayenza i-community service angithi abantu bekwezempilo ngakho ke thina siphuma esikoleni besifake emsebenzini. awukwazi ungasebenzi funeka sibanike noma 3 years bengasebenzi ukuze bekwazi ukuyichaza lo mbuzo Hayibo. noma nje 2 noma 3 Akekho ufuna uku-experience leyo. manje ke awusitshele ngalolu hlelo lwakho kuluhlelo olusho ukuthini lusebenza kanjani I-occupational therapy isebenza ngendlela eziningi kodwa la ekhaya la sengibone khona ukuthi yabo mhlawumbe isebenza kakhulu mhlawumbe nabantu abane-stroke abantu Okay. bane-stroke angithi bebe ne-stroke bengabe besakwazi ukwenza izinto efana nokuthi mhlawumbe ukuhamba Absolutely. or ukuzenzela izinto abakumele bezenze usuku nosuku abanye abasakwazi ukuyidlela noma ukuyigeza and kuyizinto ezibalulekile lezo ukuthi umuntu akwazi ukuzenzela nje for ne-dignity yakho njengomuntu isithunzi sakwazi usigcina ukuthi ukwazi ukuyifunda ukwazi ukuba reliant on kuwena so i-OT isiza abantu-ke nje abanjalo ukuthi be-recover umuntu akwazi ukubuyela akwazi ukuzenzela mhlawumbe izoba mngake iminyaka enizoba nathi kuya la emnyangweni kulesi sibhedlela unyaka owodwa lo engizowenza we-community service and then emva kwalokho-ke sengingaqhubeka ngiye noma ikuphi la ngizobe ngikhethe ukuthi ngiye ngakhona. ngqongqoshe hayi bengithi uyasikhohlisa ukuthi namhlanje baqalile nangu uphambi kwethu uqalile ngempela Sitheke nasiqala indaba sixoxa indaba ye-community service ntokoze ekuqaleni sathi sino-nurse Okay. abazokwenza i-community service singodokotela Okay. abazokwenza i-community service sinama-allied services i-therapy-ke iyenye yama-allied services Absolutely. esiba nawo okusho ukuthi uma usesibhedlela uba nodokotela uba nonesi ube nama-occupational therapist ube baningi ama-physiotherapist bonke labo bantu labo so uma sikhuluma ngabasebenzi bezempilo sibathatha bonke sibafake ngebhande Absolutely. eli-1 ngoba uma sithi siyamdinga umsebenzi wezempilo suke sikhuluma ngabo bonke Absolutely. so I'm very excited ke ukuthi sebeqalile usuku lakho lokuqala namhlanje and I think ke naye usabheka ukuthi njani lesibhedlela and yena usobe nenhlanhla waseqala ukukhuluma nongqongqoshe hayi so I'm very happy ukuthi baqalile and to see nokuthi sikhombise nje ukuthi ngempela nasithi abantu bakhona ngempela nabo eduze kwethu. absolutely ngqongqoshe ngenxa yesikhathi ngizocela usaliso sigoqele uhlelo
Siyabonga kakhulu Ntokozo, siyababongela bonke abantu abangene kahle onyakeni omusha, siyababongela nalabo aba-achievile kade befisa uku-achieve ngonyaka odlule. Uma ngabe kungenzekanga lokho, it's a new year, wonke umuntu uyakwazi ukuthi siqale phansi, a new year, a new beginning. Unyaka omusha ukuqala okusha, uqala phansi usebenze, akukho into yokuthi ngoba ngonyaka odlula kwenzekanga kulonyaka usukhathele. Impilo iyazanywa Ntokozo, and uzama ke ngokuthi ngaso sonke isikhathi kube khona okwenzayo okwenza ukuthi ukwazi ukuthi uphumelele. Amathuba khona lapho ngaphandle, umuntu akahambe ayoyifunela amathuba. Awezi kuthina amathuba Ntokozo. Uma ngikhuluma nabantu abasha ngeke ngibabuze ukuthi uzoyithola kanjani uhlele khoneni. Akufanele ithuba lizi kuwena uhlele ekhaya, wena okufuna uphume uye khona uwafuna amathuba. Akhona amathuba ku social media. Yabona social media asingakhulumi senze content ka TikTok kuphela, bakayenza content nabeyithanda, kodwa social media uyakwazi ukuguglisha ubheka ama opportunities. Asiwathathe lawo ama opportunities siwa implement, kuzophuma ama results aka matric. Sifisa nje ukuthi bonke abantu baphumelele, kodwa bakhona bazongaphumeleli. Laba abangazuphumelela Ntokozo, sifisa ukuthi kubona it's not the end of the world. Umuntu akangayibulali, akhona ama opportunities that umnyango wezempilo wezemfundo sengakhuluma ngomnyango wezempilo. Akhona amathuba ukuthi lawa umnyango wezemfundo onikeza izingane ezifuna ukuphinda ezibizwa ngokuthi ama second chances. So uma ungazange uphumelele, akhona amathuba khona, make sure ukuthi uyasondela, but ukuyibulala it's not the end of akuyona solution. Nakubazali siyafisa ukuthi ingane singazicindezeli, uma ngabe ingane ingenzanga kahle, there's always an opportunity ukuthi aphinda improve. Singayibiza ingane ngesidomu, singayithuki ingane, singayihleki ingane, idinga support uma ngabe ingazange iphumelele. Kunjalo bakwethu KwaZulu Natal sithi nje unyaka lo esiqalayo 2026 asihambeni sonke siyisurrounde ngabantu abapositive empilweni, sikubone kungenzeka ngoba mawukubona kungenzeka kuqala ngaleso sikhathi kwenzeka. Ngqongqoshe sibonga kakhulu, sithemba ukuthi uhlelo luzohamba kahle kakhulu ku 2026, bonke abantu bazoachieve lokho abafisa ukuachieve. Nathi abemkhaba yonke igenge emkhaba ngiyayimema ke sizoyiqala iprograms nophumlane nenutritionist, sizoyibiza ibe khona, siqala uday 1 niwubone umkhaba uphela. NgoJuni sobe sino 6 pack noNathi Oliphant. Sino Nathi Oliphant. Absolutely. Agezi impela ngizomfaka naye nalensizwe yena lapho ngizobafaka bonke. Ngizofaka zonke idudla zami la, sizobe imkhaba akekho zobe nomkhaba, sibheke kuJuni. Kodwa ke program sibheke ngoJuni sikali. Yes. Kodwa ke sokuba update usuku nosuku ukuthi kwenzakalani. Siphuza amanzi, asibe healthy KwaZulu Natal. Asivalelise sithi kulungele ke bye.